Igama ngubhaka isibongo wakanzama. Bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini. Ingqwele ebhoqabhoqa imizi abafokazana ngotholotho likamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xa muxakile kusazoshuba. Kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwajobhajwa ikhulule ngumfoka amakhanda khanda. Indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nalabo abangithandayo bake bangangithanda kepha kwathi mase bebona iqiniso lami bashintsha abangithanda okusho ukuthi nawe ongangithandi uyoze ungithande wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangu usikisi. Sibingelele kubona bonke abantu abangenayo ebusukwini banamhlanje kulosini ngiqolisa kakhulu ukuthi ngingene ngingashongo baye bangidotse ngendlela bathi king noma yini bengabe uzongena osazisa kunezinto ezibalekile kufanele sizikhulume ezinye futhi siphinde siyinqobe. Akukho okungamelana nawe bengabe uzazi ukuthi ubani uphinde uzazi ukuthi usukaphi bese uyazazi ukuthi uhamba namapha amakhehla noma naziphi izalukwazi noma naliphi ithongo lakho. Umuntu obalekile emhlabeni empilweni yakho uwe ngoba uwe ongashintsha impilo yakini uwe futhi ongazenzela phansi uwe futhi ongaziphakamisa. Into eyidingayo empilweni nje udinga ukuguidwa. Umuntu udinga ukuguide. That is why isikole sibalekile because isikole siyakwazi ukuguide kwezinye izinto masiyakwazi futhi ukufundisa kwezinye izinto engeke ngelinye ilanga zikujikele. Uyabona ngabe ngingena live namhlanje ngifuna ukuqinisekisa ukuthi noma yinini ngiyohlala ngimnani ngiyoma nani liduma ngiyoma nani abanye benu sebengijikela kodwa still ngiyoma nani mina ngiyoba nani abanye benu bedidekile ngiyoma nani abanye benu bengavumi kodwa mina ngiyoma ngoba yini indaba ngoba lezi zinto zakamoya ngiyazaza angithi ngizinqobela ingqinamba ukuthi ngibe la ngikhona mina ngibanga la ngikhona ngoba kuthiwa ngithathiwe ngabekwa yabo nginqoba ingqinamba ukuthi ngibe la. Ngiyazi bafethu ukuthi izinto zakamoya ziyadida ziyawuconfuse umqondo ingakho imimoya or izilwane zikwazi ukuhlanyisa umuntu acosha amaphepha. Uyabona into ekwazi ukwenza yenza umuntu ukuthi ahlanye into ekwazi ukwenza ukuthi umuntu agule kade uphilile agule. Into ekwazi ukwenza umuntu ukuthi avele abe neaccident angayi-understand ukuthi le muntu emshayisile iqhamukephi yabona yena bengene kanjani kube into ekwazi ukwenza ukuthi ujikelwe abantu. Into ekwazi ukwenza ukuthi uphelelwe imali yakho. Bafethu nibekezele ngoba okuningi sototobisana. Ngiyazi ukuthi akukona konke enizokubona bengabe ngisakusho ngoba kusemhlabeni la. Kodwa into ekumele uyikreme ngami noma kuthiwa ungazi. Into ekumele uyikreme ngami ukuthi noma yini engishilo isuke izoba njengoba ngishilo. Noma yini. Kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuvimba abantu abangingabazayo. Ngeke futhi ngikwazi ukuvimba abantu abafuna ukulwa nami. Ngeke ngikwazi ukuvimba abantu abangifisela ukubi. Umehluko ngeke baze bawine. Ngiyabawina. So njengamanje into engiyilwelayo mina ngifuna even abantu abalwa nawe nakuwena futhi bangawini. Ngoba kulomhlaba mfethu awukwazi ungabi nabo abantu abazolwa nawe ngabe semsebenzini, ngabe sekhaya, ngabe kwifamily, ngabe abantu abakujikelayo. Uyabona ngabe ikuma institutions okuhlukana kwawo awukwazi mfethu ungabi nabo abantu abazolwa nawe. Kodwa into engifuna uyazi mina ngifuna wazi ukuthi mawuso understande kahle noma yinini impima yiza ukwehlisa umoya bese wenze njani mase uphakamisa lo nkulunkulu owayekhona emandulo namhlanje sakhona bese ukukhumbula idalwa zakho ukukhumbula ivini abazali bakho abakulethe emhlabeni ngoba thina sikwazi nje kunabantu abawu2 ababalekile idalwa zakho abazali bakho bese kuzoba uNkulunkulu wakho okwenza ukuthi uzube khona namhlanje. Njengoba ke wena uNkulunkulu wakho nezidalwa zakho nalo muntu futhi lo
ofuna ukuvuka ngawe naye futhi unedalwa zakhe. Mase kuya ngokuthi ke manje iziphi idalwa zomuntu ezizoba namandla kunomunye. Mina njengoba ngikhona ngisupport idalwa zenu. Ngisupporta ngize ngisupport ngisho umuntu ongangiunderstand. Ngisupporta ngize ngisupport ngisho umuntu ongakaboni ukubaleka kwami. Ngoba njani ngelinye ilanga uzokubona. Ngisho manje singakhuluma noma ingane make ngathi mina kuzoba nje ayijiki lonto. Ngabe into zepolitiki, ngabe into zempilo nje, ngabe into ezithinta umuntu, ngabe into ezithinta isimo, ngabe into ezithinta imimoya, mase ngishila ayijiki lonto. So that is the reason why ngithi ke mina ngithi ke ngifuna wazi mfethu ukuthi emhlabeni understand ukuthi uNkulunkulu ukhona bese uya understand idalwa zakho zikhona. Uma se understand uNkulunkulu wa understand idalwa zakho waba nalabo bantu. Eyesibili into elandelayo ke imali. Idalwa zakho uNkulunkulu funa benze ukuthi imali ize kuwe. Uma imali izoza kuwe nawe ke manje hlakanipha ke. Nawe ke manje ngiba clever. Thatha ama advice azoba kungazi ukuthi ayaguide kulomhlaba ngoba ngenkathi imali iza kuwe khona abafuna ukuyithatha kuwe. Vele ke imali yakwazi ukuthi nje ku exchange wengayo kodwa ungagetshengwa ke imali yakho ke. Ngoba le mali yakho akuyona yakho edalwa zakho. Uyacela kuyidalwa ucela impumelelo ziyakunika impumelelo uyawuthatha 100,000 uyowupha umuntu. Ngoba lo muntu oyomupha wona uyitshela ukuthi lo muntu khona into azoyenza ehlula idalwa zakho. Awumniki imali umuntu ongathi mawuthi kuyena ngibuyisele bese yahluleka ukubuyisela. Awuyenzi lo mistake. Ngibonile abantu abaningi ukuthi aba understand ukuthi yini ukulapha abantu abaningi. Aba understand yini ukulapha. Abantu emqondweni wabo khona into ukuthi mawulashwa kumele udlise umuthi, kumele ugcatshwe, phalaze uchathe. No, it's not true. It's not true. Ukulapha ulapha umuntu psychologically. Umqondo wakhe umuntu umenza ukuthi abe positive minded kulomhlaba. Ulapha umuntu ukuthi akwazi ukuvikela lokho anakho. Angiwenzele isibonelo. Khona abantu abasebenzayo. Mhlawumbe umuntu athatha ipackage emsebenzini. Athe ithathile nje nanka ama scam akhamsile. Abanye uzatshelwe iscam esithi ngizokwenzela imali yakhe iphinda phindeke. Sithi hamba yo resign emsebenzini. Uthatha u500,000 unike thina sokunika u10 million eshazi kahle ayikho lonto. Uyamcabanga ke lo muntu othola u500,000 ipackage yakhe noma yini yakhe uyawuthatha uyowunika iscam yena akasasani nalutho. Uyam-understand leyo muntu psychological ukuthi uselenyaziwe. Uyam-understand leyo muntu ukuthi ngokwefamily ngokwezingane zakhe nomndeni abasenayo into abazoyidla. Kuqediwe. Kuqede bani? Kuqede iscam. Usibone phi le scam? Usibone la kuma social media. Uyacabanga umuntu ozogibela ibhanoyi mfethu from Cape Town. Uthi uzeThekwini uzofuna usizo. Ugibela ibhanoyi uhirisha imoto mawusuyehle airport. Noma uthatha iUber. Ubhuki ihotela. Ngakusasa uyakombona lo muntu uphinda ukhipha imali 50,000 kulo muntu kanti kuyadlalwa. Idlalwa iscash. Lapho uthola ukuthi njengoba kudlalwa mina kade ngiyikhuluma lento lokuthuka ngibhaka unamanga ufika uyishiya imali yakho. Uma sewuyishiyile imali yakho uyafika endlini awusenamali wazi ukuthi khona into onikwe yona ivele ingasebenzi lento. Awuxabani nendoda endlini, awuxabani nonkosikazi endlini,
akuphela ukudla endlini awulimali psychological uyaqala uba ne-stress ngoba kunemali vele yahamba uyaqala mfethu uba ne-stress once waba ne-stress ukugula kuyalandela uma sewugula une-stress uyagula usuzofuna usizo ungasacabanganga usuyatatazela usuzama ukurecover lezi zinto ezilahlekayo ngoba uthi imali yalahleka kodwa imali ikhishwa wena kunabantu bafethu esebe-round inyanga engathi bayagula emakhanda ayekulena suke kulena ayekulena suke kulena ayekulena suke kulena uhamba enzani uhamba ilahla imali ekabale imali elahlayo eyedluzi lakhe uyilahlelani ubone ku-actwa mhlambe bafethu ngimchazele kanje akuyona leyanto enogwajo kuphela eactwayo zonke lezi zinto ezama content ubona umuntu enenyanga ngiyakutshela i-acting leyo uze umuntu ethi nginodokotela ubani lo dokotela ubani unje i-acting leyo lo othi udokotela ubani ukhokheliwe sometimes i-content iqhamuke naye ukuthi wena uzokwenza kanje mina ngizokubuza kanje mina ngizokwenza ihaba kanje khona soshaya abantu i-acting mfethu uma ufuna ukuphila ayoqale phansi uthi go back to i-YouTube channel or Facebook uyobheka bonke abantu abasuke be-interview inyanga you must know today ukuthi acting leyo ngelinye ilanga lamazwe ngiwashoyo mfethu uyongivuma protector okuphiwe idlozi lakho protector bese uphakamisa amandla edlozi lakho uzokubona ngqo usonqobo ngoba lemhlabeni mfethu silwa nemimoya yenzani imimoya ifuna ukukudonsela emuva mina ngilwelana ukukusa phambili mawucabanga bangakanani abantu engabe bathatha 150,000 baya kobalahla leka mhlabi yalingana bangakanani ngabe bahambisa 5,000 kanti kuyadlalwa bafethu uyabona ungaphatheki kabi mawungibona ngithi mangikhuluma kukhona abantu abakhuluma ukuthanda kwabo ungaphatheki kabi mina ngisangcono mina kunoJesu uJesu naye wayelwa impi ethi ayifane kanje elwela abantu engafunwa uJesu ke baze bambulala bembulalelana ukuthi uprotect abantu and uma abantu bengakambuleleki ukuthi baprotecta kwini sometimes nabo baze bakudayisa kodwa ubusiza bona kodwa uma ngempela unikeziwe lamandla ufuna ubekezele wazi kodwa ukuthi la bezolibona khona iqiniso bazobona ukuthi zonke lezi inhlamba ngoba bafethu ziyazi inhlamba sinilwela ufuna ukunifihlela mina ziyazi inhlamba sinilwela bayasonga futhi abantu beside inhlamba bayathiphazisa abantu ngenhlanhla umuntu othiphazisayo into athi uyathakatha ngenhlanhla ngithakathiki kwavuma ingqinamba ngenhlanhla umuntu bengabe lethi inhlamba ngenhlanhla inhlamba lezo azinamatheli kodwa ngisuke ngineshow ukuthi abantu ngizobasiza mhlawumbe angikhayisele kancane into engiyiqalile ngiyiqede umehluko angiyiqedi ngendlela ezifanayo enye ngiyiqeda ngalendlela enye ngiyiqeda ngalendlela enye ngiyiqede ngalendlela azifani kodwa into ekumele uyazi ukuthi into engiyiqalile ngiyayiqeda into engiyishilo izokwenzeka ingakho kuthiwa ngibhuqa imizi abafokazana ngothola kabentshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini ngigibele ibhanoyi mina ngihambe nginje kodwa le ngiyakhona ngiyokwenza imanga uyabona mina mangathiwa i-level yami sesigabeni esithi ake ngiveza abantu eke bafika kumina bathatha omakhanda oil bakuthiwa ake uhambele mhlawumbe aba-15 babo elokhu ngaqala bemile namanje abasamile kuthiwa kuhambele imizi yabo ngiyakutshela ungathuka ngendlela abaprogresse ngayo abanye babo
abanye bayeza ngendlela ehamba ngayo ngamabu. So kodwa into ebalekile mfowethu ngiyacela ukhona ngicela idlozi lakho mawukholwa mfethu angikhuluma into ozoyizwa ingilosi mase kuba uNkulunkulu leyo team izokwazi ukulwa nale mimoya elwa nawe. Uma kuliwa nale mimoya uzungayidayisi le team. Wena funani empilweni ungacela into eziningi empilweni. Ngisho uthandaza ungacela into eziningi. Cela imali. Uthi ngicela imali. Ngisho ufika mhla ka5 October nje wasiyobe silapha ya edamini lika Makhanakhanda. Into efuna uyicela, cela imali. Mase uba nendlela yokuthi imali ngizoyenza kanje. Wenzani lapho manje? Uyakhumbula ngikhuluma ngedemonstration. Ngenkathi usuchaza ukuthi imali uzoyenza kanje ilalela imoya seyihamba phambili ke manje isiyofula. Ungacela imali ulele. Ayikho into enjalo. Bafowethu ngiyacela njwana nazana nami. Ngiyacela ningadlala abantu. Ngiyasho namanje bafethu awukazi uyibuze ukuthi yindaba bebangaka abantu abangangifuni including izinyanga. 90% weinyanga zaKwaZulu Natal azingifuni. Uyazi why zingangifuni? Angixabene nazo. Ingoba ngitshela nini iqiniso. Angithi uyabona ukuthi angithuki inyanga. Angithi uyabona ukuthi angenzi lutho enyangeni. Mina ngiqinisa ukutshela kumele iqiniso. Leli iqiniso engikutshela lona lilambisa inyanga ebikade izokuqola wena. Njengoba sengilambisile inyanga nomndeni wayo. Umdlwane wenyanga uzongithuka umngani wayo uzongithuka isidididi sawo songithuka iyona ngefake account izongithuka umfazi wayo ngoba yindaba sengimphazamisile ngokutshela kweqiniso. Kumele engabe ngithini la mina kumele ngabe ngithi hawu inyanga ziyasebenza zonke zi right akho scam akho phone nithi book zone mase ziyadla mase uyalamba wena. Awayibuza ingani why zingangithakathi. Awubuza why zingangithakathi. Ayihlangani ngani mfethu asihlangani ngani zibe 100 nje. Zibe 100 zithi ake sakhela into eyodwa yoshawuka ngibhaka ithi fuhlu kuyena abayenzi ngani lona. Abanawo amandla okwenza lona. Abanawo amandla. Kodwa mina ngingedwa ngikwazi ukwenzani? Ngikwazi ukuveza lo ngiveze lo abantu bakhanyiseleke. Awubuzi ngani? Awubuzi ngani ukuthi King Bhaka ke awusabi ukuthi bangakudukula nangespam? Awubuzi ngani? I-advantage yami uyibona into isaplan. Njengoba ngikwazi ukubona izinto ezijule kangaka ngeke ngihlule ukubona umuntu othi ngifunda ngespam bese efica ngimlindile. Ngeke ngihlule lawo masimba mina. Nake. Ukubona inyonje ukuthi nathi first spam mase ngiba ready. Ngeke ngihlule lo nto mina. Ngeke. So sengisho ukuthi nawe ulapha ekhaya ngiyacela qina mfethu. Qina. Mfethu igaba zabantu empeni azifani. Khona abantu ngempela obona kahle ukuthi abathathe entweni. Ingakho ngithe nami even abo bantu ngizoba nendlela abantu engifuna ba accommodate ngawo masihlangene. Khona abantu abangathathe entweni. Mfethu mawungathathe entweni kulungile. Faka i-effort kuleso sigaba okusona. Mase ngiyacela nehlisa umoya. Noma yinini ikusana umoya. Mawunomphathi wakhe emsebenzini, yes angiphiki. Uyakubhampela umphathi wakho. Kodwa ngithi uyabona ukuthi uyamdinga. Sometimes uyabona ukuthi uyelo kusupervisor. Angithi uyabona uyamdinga, musu kulwa naye. Ngoba mawulwa naye, shosho case uzogcina kwenzela izinto ziba nzima kungenasidingo. Akekayiqhenya umphathi wakho. Asho ukuthi nawe uyiteam yakhe. Right wrong enjalo. Ungayilwi impi bafethu losing battle. Awuli nomuntu ongaphezulu kwakho. Wehlisa umoya kumuntu ongaphezulu kwakho bese umdayisa kubantu. Bese kubabantu abathi kodwa wazwadlala ngubani. Awulwi wena. Awunawo amandla okulo. Yinga ngithi bafethu ezinye izinto azifuni ukuthi ulokhu ujula, ulokhu uthi hayi unamandla ubani, akanawo amandla ubani. Lemhlabeni sibhekene nempi yemimoya. Lemhlabeni sibhekene nabantu abafuna impumelelo. Akekho umuntu othelele ethi yazi mina ngihalela ukuthatha imali yami ngiyoyiphinya ngosibanibani. Badlala ikeshi nje
abazenzi bafuna imali ukuze bayihlukanise imali yakho. Uyabona makuthiwa nakho ushiya 50,000 ukuthi ubheka le abethi omunye iphe yami hayi mina oqhamuke nale content mina owenza ukuthi ihlukaniswe wena uthwele ikhanda ubheka le la ngemuva kucelebrate yomani. Ngithanda ngize ngithanda nabangangithandi. Mina mfethu angifuni ukukukhohlisa. Mina kothi mase kushaya isikhathi sami sokudlula emhlabeni ngiyobe ngifela abantu. Ngeke ngife mina kuthiwe kade ngithi ngiyohlasela noma kuvele nje ngaxabana nabantu endaweni. Mina ngiyofa ngifela abantu kodwa hayi manje. Okwamanje yimi osazodila nabantu abahlukumeza abantu. Mfethu lento engisho manje kumuntu ongithandayo ayifiki imile. Kumuntu ongangithandi ithi ungangithandi la ukhona ukhalela ukungeyisa noma ukuthuka ithuthuka kodwa ibihlala lento ukuthi idlozi lakho ilole lukhiye. Ithi ungithuka ayihlale lento ukuthi uNkulunkulu wakho ukhiye. Ithi ungithuka ayihlale lento ukuthi la ukhona ufuna imali ezakwena. Ezakwena. Ayihlale le nto le. Musa uze uqhome uthi hawu senguhlanganisile u50,000 ngiyoyithatha liyanto. Uthathani into engekho vele. Ngaze mina nganenzela isibonelo mina. Ngendlela abantu abayiyo. Ngathi mina la abanye abantu kumathenda bakhompyutha nenyanga. Inyanga obuyihambile uthi nayi ifuna lamathenda owafunayo niyakhompyutha. Ngoba ayinayo yona indlela yaka spiritual ezonikwa ngayo imali. Ayinayo. Angithi ayazi kwenzakalani. Ayifani nami. Ayifani nami. Mina mangekho la. Ngilapha kuRocky Ridge. Ngila kuRocky Ridge. Mangekho la ngilapha edamini lika Makhanda Khanda. La kuRocky Ridge. Bayazi abantu kuRocky Ridge la. Khona abantu engeke ubatshele ngoRocky Ridge. uRocky Ridge mina ngathi ngama sites awu2. I bought 2 sites. Ngabe sengiyakha. Ngakhile. La. Ngo 2012 I bought 2 sites. Enye yayinendlwane encanyana. Enye yayikade nje yayikade inomuzi enye ongathi u4 like. Enye inendlwane encanyana. Ngakudilisa ngaqala phansi. Ngakha ngendlela yami ngifuna ngako mina. Yila ngakwazi kwakho khona igodlo. Ngadesign igodlo underground ngenza yonke into yahleleka. Ngasubmit iplan yami yaphasa iplan yami njengoba kunjena. Ngakhile mina. Noma ufika la uyabona abanye babebona sizoba nama event la ngakha ngathenga ama tiles ngoba ngithi ngangazi mangiqeda la ngiyakokwakha lapha ya edamini ngakunqela into yokupenda ngathenga ama tiles lapha ya eMalls Tiles eMayville lapha ngaspend imali close to a million for ama tiles kuphela. You can go to Malls Tiles eMayville ubuze uKing Park. Ngisho amasulumana khona uthi mawuqhamuka nje basho bathi hayi inkunzi le. Thenga ama tiles akhona ngisho abafana laba abagcwala eminyango khona. Thenga ama tiles ngayinamathisela indlu yami ngayipenda ngama tiles ngaphandle ngayipenda ngama tiles ngaphakathi. Landi paving lapha ePinetown eCoral Bricks kwakufika ama truck ezodeliver paving la from Coral Bricks Pinetown mawungaya khona uthi King Park bokutshela bathi hayi inkunzi le. Landa ama blocks ke osimende ngaqala lapha eCharlotte lapha ya yini lanto iTom Hardware ngabuya ngamuvela lapha eJabule eMayville. Jabule eMayville bayidlima lama ngaze ngakanani eJabule lokhu deliviwe nje kuthiwe ko Jabule eMayville ngakhala
Igama nguphaka isibongo wanzamba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini ingqondo ephuqa imiza bafokazana ngotholodwa likamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngikhuluma lezi indaba ngoba ngiyanithanda bafethu ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nalabo abangithandayo bayalazi iqiniso bake bangangithanda kodwa bathema sebebona amaqiniso ami bajika bangithanda nawo ngangithandi yozungithanda because I'm here to stay. Ayikho impi mina engiyoyilwa noma inobani thiwe ngihlulile ngoba ngiyilwa kabili impi ngiyilwa ngokwasemhlabeni ngiyilwa ngokwasemazulwini angidili nomuntu ngidila nesigodlo mase imiyalelo ngiyithola isigodlweni mase ngiyayi-apply akukho futhi la ngiyokhuluma khona into ezizingane mina kunina ayikho leyo nto. Alikho ilanga engiyothi kunina hawu lo moto onayo ngizoyidumisa ukhiya kuwena mina ngilethe kwini ngizoyidumisa leyo moto ngeke ngiyenze leyo nto ayikho leyo nto. Ayikho futhi into engiyothi mina hawu nginento mina ezohamba iyothatha isikhwama sikabani ihambe isilethe la kumina isikhwama there is lemhlabeni leyo nto nabe size bangakutshela. That is impossible. Ayikho leyo nto. Kodwa ama scammers ayayikhuluma lo language because asuke kusebenza umqondo. Ayikho lo language. Uyacabanga makuthiwa umuntu ukwazi ukuthatha into ekulo yamuza ilethe la. Lo muntu loyo kushuthi even umthetho ngafuna umsondeze ngoba lo muntu ungabe ucapable ukuthatha imali esebhenki ayilethe kuyena. Kodwa nina anganitshela umuntu oyiscammer. Athini kunini? Athi ngizothatha ukuthi ngento zami ngikulethe ngapha. Iskema ke leso. Iskema usizo limini. Sikhuluma into engesiprove ngokwasemhlabeni. Ingawo kuthiwa okwenzeka emhlabeni kuyenzeka naka spiritual world. Ongeke ukwenze emhlabeni ngeke ukwenze ngale ka spiritual world. Ingakho wena nama spirit kufuna nibambisana. Wena hamba esikolweni ama spirit azokwenza ukuthi uhlakaniphe because niya understandana. Wena sebenza ama spirit azogada ukuthi leyo mali yakho isebenzile ayiprotectwe. Mina ngokukhuluma indaba engizikhulumayo ngiprotecta abantu abaningi. Kunabantu abaningi mina nabo laba khona they can tell the truth engabe sebalahla imali zabe engakanani kodwa kaze bayilahle ngoba bayangilalela. And into emnandi mawuzongilalela uthi mawucabanga into ezokufaka ehlathini livele idlozi lakho likwenza ubuka ivideo kanti ngiyakhuluma mase ngikhuluma lento le obuthi ucabanga ukuyenza wena mase ngivele ngiyiphendule mina lapho awuphendulwa yimina uphendulwa yidlozi lakho. Ingakho mawuzothatha isinqumo noma isiphi mawumuntu othandazayo thandaza ucela uNkulunkulu ukuthi akunike directives. Uma uzothatha isinqumo kanti umuntu wedlozi qala ukhulume endumbeni yakho la ukhuluma khona. Khuluma ekamelweni lakho la ukhuluma khona. Khuluma endaweni engcwele. Ibiki indlela oyithathayo. Sibiki isinqumo that you are about to take. Then laba bama spirit bazokwenzela ukuthi lonto iphenduleke ngokuthi bakupositione kumuntu ozokhuluma esephendula wena. Akuyonto encane ukuthi ungizwe ngikhuluma. Ngithi akukho lokho kusuke kuyidlozi lakho elingisebenzisayo ukuthi ngiphendule wena ulapho ekhaya. Akuyonto encane ukuthi ngikutshele ngithi namathele edlozini lakho namathela uNkulunkulu ukunqoba kuzoba seduze. Thina usuyofika kuthina sesibheka ukuthi yini lento ephazamisa idlozi lakho ngoba ibusiso ezinkulu zikidlozi lakho. Umi akushawa wena mfowethu. Akuvalwa wena mfowethu. Akuliwa nawe. Kuliwa nedlozi lakho ukuthi liphela amandla wokunikeza wena izinto ezinhle. Mawuzizwa unqobeka akunqotshwa wena kusuke nqotshwa idlozi lakho kusuke nqotshwa isidalwa sakho. Angazi bafethu nyongizwa kanjani. Kunqotshwa isidalwa sakho. Sinqotshwa yini isidalwa? Asinqotshwa umuthi. Sinqotshwa ezinye izilwane ezidirectekile nezigangayo ezinye isemgedeni ezinye isemaweni uyabona ezinye isemaweni
ezinye zisegodlweni zabantu, ezinye zila emgwaqweni zikade ukugenqa imoto. Lokhu komuthi kwi entry level. Ngeke ngimuze umuntu ezochoma ngomuthi azakhala inyembezi. Yes, umuthi yes ukhona, but ukwi entry level, level 2. Yingakho umuntu onomuthi agcine uyeko wakhe, aphinda ayofuna umuthi waloya, aphinda afuna umuthi waloya ngoba naye uyafuna. Uthi uyamuza umuntu omuthi usehambile useyofuna usizo komunye umuntu onomuthi ngoba naye udidekile, akakwazi ukuma ngento athi unayo, because ukwi entry level good for I demonstration, khombisa idlozi lakho. Kufana ukuya esikoleni kugood ukukhombisa idlozi lakho ukuthi ufuna ukuba yini. Yingakho ingane mayifunda kumele ukukhulume nangomlomo ukuthi mase ngimdala ngifuna ukuba udokotela. Ngenkathi ekhuluma wenzela idlozi lakhe kube lula ukuthi yonke into ezemqondweni kube yinto enobudokotela phakathi. Uma ehlakaniphile angasho into eyodwa, mhlawumbe azisho sibe u3 ukuze makwenzeka kungalungi la angashintshi ngo last minute. Uyabona? Azi ukuthi hayi mangabanga udokotela ulungile ngizoba ummeli. Mangabanga ummeli hayi sengizoba uthishale engcono. Zibe khona then imoya iyaphuma ke iyomhlelela ifuture. Ngenkathi imhlelela yena kabe imisela manje esikoleni ukuze lento eyohlelwa yidlozi phambili. Hlanganani ke wena ube wenza lokho ongakwazi ukwenza, idlozi lizokwenza lokho ofuna ukuba yikona. Ngengeqa magula. Ngiyanithanda lapho nikhona. Ngiyayibonga futhi ungibuleleka. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyamazi kuNkulunkulu ukuthi uhlale ezoba nendlela vese yokwaveza amandla akhe. Ngunogwaja obhadwa ikhulule ngumfoka makhandakhanda ngindlondle namakhanda amabili elisithathu elenkosazana. uNkulunkulu uhlale enendlela umnika intambende uNkulunkulu. Kodwa mayiseyiveza ubukhulu bakhe usebenzisa noma ubani. Angifuni credit ize kum yokwazi ukusiza abantu, but ngicela bayithatha abathi credit bayise uNkulunkulu. Ngoba makuthiwa uNkulunkulu bengingamhloniphi mina, mhlawumbe ngaba nginaso ngisho isibindi namandla wokwazi ukumela into ezingaka. Ekuthiwa amadlozeni lapha emakhaya angiwahloniphi amadlozeni, mhlawumbe ngaba ngikwazi ukuma ikhuluma into ezinkulu kangaka. Abantu banama challenges are serious. Abanye abantu they are going through a divorce. Yindaba kwaphela imali bethandana. Uthando laphazamiseka. Kwaqatshwana. Kwaliwa. Mase kuliwa kwagula abantu. Yayishona ephi imali? Yayithathwe yanikwa abanye abantu. Umuntu ethi ufuna usizo kanti ulahla imali. Gadi imali yakho. Mfethu wena osebenzayo ngiyacela uyigadi imali yakho. Gadi imali yakho. Ngayidedeni noma kanjani. Futhi umuntu angakusabisi athi ngizokuthakatha. Uphethe mina manje. Ngiyothakathwa inyoni. Phethe mina manje. Papa yini. Mawufuna ukukhuluma nami kungcono mawuzobhala uWhatsApp, kodwa kulesikhathi samanje kade ngibhizi kakhulu ngoba bengimningi esigodlweni kulezi insuku lezi. Bengimningi esigodlweni, bengiphuma qi mase ngesigodlweni. Ngizocela ukuthi ubhala uWhatsApp, ngoba uWhatsApp ngikwazi ukuphendula noma yinini. Uma uthe uyafona bangangithola ecingweni, bekezela. Uzogcina ungitholile. Thank you so much. Angikhulumi kuma inbox la nje kuma inbox nje noma yipi inbox angikhulumi khona. Bye bye.